Nda, bogosini, Umphepho, di a romerisa. Thobela, ke na le tsebišo ka taba ya traditional upcoming artist. Re kgopela di-demo go lena tseo re tla di tsweletsego mo social media platform tsa rena. Moo batho ba tlo kgonang go di bona gomme ba kgona go kgetha top 20 go tsona. Go kgethiwa top 20 mothupi sefoka o tlo kgethiwa khona. Ke a leboha. Ngiyabingelela kini nonke benguni. Ngiyabingelela kwelikamthaniya kwelingafelwa nkonyane. Ngiyabingelela kunina bezinyane lengezengeze, kunina benkashana kamenzi eyaphuza umlaza ngamefa. Ngiyabingelela kunina, ngiyakhahlela kini ezansi nezwe, kunina ebathenjini kwaMandela ngiyakhahlela. Ngiyalotshisa kwaMhlanga, kwamakhosonke, ngiyalotshisa ebukhosini kwaMandebele, ngiyalotshisa kwaMahlangu ebukhosini. Ngiyavusela kini nina bekunene, nina babamakagidza edzakeni kubhunye elithuli. Ngiyalotshisa kini ebukhosini bakwaMhlanga. Nani kunina bezinyane lengezengeze, kunina benkashana encane kamenzi eyaphuza umlaza ngameva, kunina bezinyane lengezengeze, kunina bakandaba awulalele lo muntu omemezayo kwangathi uyakhala uyalila uthi igula likajama ichithekile iginqwa ingqwele yakithi kwamalandela. Njengoba bese ngichazile-ke benguni, bengisaqale enhla nezwe laseNingizimu Afrika, ngaqala enhla ePolokwane, ngehla nabo ebukhosini bakaMphephu, ngehla nabo ngeza njalo ngize ngizofika lapha kini nonke benguni. Sengichaza-ke manje ngesintu, ngesinguni, ukuba njengamanje sithula nalu uhlelo lapho esicela khona abantu ukuthi laba abasaculayo, abaculi, abasafufusa ukuba-ke abalethe amademo abo, bese siyawalalela, siwahlunge, bese siwafaka kuma-social media platform ethu lapha abantu abazobe sebevota khona. Lokhu sikwenza ngoba sifisa ukuba sithuthukise umculo wesintu, njengoba siyi-foundation nje, Umphehli Wemfundo Foundation. Kodwa le initiative esiza nayo njengamanje ingaphansi koMphehli Wemfundo Maskandi Festival. Konke lokhu sikwenza nje kasibheke nzuzo ngoba vele siyinhlangano engenzi inzuzo. Njengoba sikwenza nje, iy'ndleko zakho konke lokhu zikithi. Njengoba sesishilo-ke nje, sifuna ukuba ekugcineni kosuku kugcine kusale abawu-20 bokugcina. Kulaba abawu-20 abokugcina bayobe sebethathwa sebeyiswa estudio, bese kwenziwa iy'nhlelo zokuba beqophiswe amasingili abazohamba beyokhompyutha ngawo kuMphehli Wemfundo Foundation, kuMphehli Wemfundo Maskandi Festival ezobe ikhona. Lapho abazobe-ke bona sebekwazi ukuthi-ke bejajwe lapho nge-performance yabo, bese bephinde futhi befakwa nakuma-social media, bevotelwe khona kuze kutholakale ingqwele okuyiyona iyobe iqoqede amakhanda zonke lezo ezobe zikhethiwe njengokukhetha kwakho mlaleli. Namajaji-ke nawo, ngoba siyazi ukuba kuhlale kukhalwa ngokuthi abantu babanjwa ngophondo, angeke kube amajaji kuphela, kuyoba uwe mlaleli uvotile, uwe mbukeli uvotile, bese kuphinda-ke futhi kube yiwo amajaji lawa ayobe esephinda futhi esehlunga, esesho ukuthi-ke ubani osebenze kakhulu, wasebenza kahle kakhulu ngengoma yakhe lapho ezobe esephefoma khona kuMphehli Wemfundo Maskandi Festival. Konke lokhu sikwenza ngoba siyafisa ukuba siwuthuthukise umculo wesintu. Sikwenza lokhu ngoba sinakekela imfundo yomuntu omnyama, thina siyi-educational foundation, siyi-educational hub. Manje-ke siyaqaphela lokhu ngoba siyakwazi ukuthi ukubaluleka kolimi lwebele kumntwana uma esuke ekhula. Zonke lezi zinto siyayisondeza ukuze abantwana abakhulayo bekwazi ukubaluleka kolimi lebele, noma ngabe bafunda ngolimi lokwethekelwa, kodwa-ke ulimi lebele nokubaluleka kwalo abalisebenzise belwazi, begxile kubona ngazo zonke lezi esizenzayo. Njengoba nje sizobe senza lo mcimbi wethu nje, iy'fundiswa zodwa ey'zobe zilaphana ubuningi bazo. Lokhu kwenziwa yiwo ama-graduate lawa abuya kulama yunivesithi-ke njengamanje ezama ukuba akuthuthukiswe iy'mpilo zabafundi ababuya emakhaya ngalo mcimbi esobe siwenza,
esobe senza ukuba si-fundraise khona, siphinde futhi sinakekele ney'mpilo zabaculi njengoba sesiqalile nje senze ukuthi-ke siyafisa ukuthi njenge-Educational Foundation laba abawu-20 esizobe sibakhethile sihambe nabo sibafundise ngakho konke ukuthi nama-interview ahendlishwa kanjani, sibahendlishe ngakho konke, sibafundise ngakho konke ukuthi impilo yomculo, i-profession yomculo isebenza kanjani, i-profession yomculo iphathwa kanjani ngobunono, iphathwa kanjani ngokuzihlonipha ukuze behambe ibanga elide beze befike beyishaya intambo bebonakale nabo njengengqwele zakithi eseyibonakele. Manje-ke babukeli, ngiyabonga ukuba ningipha indlebe. Akukho okunye engisathi mhlawumbe ngisafisa ukusho njengamanje, kodwa imininingwane yonke izobe ilokhu ilandela emakhasini ethu onxibelelwano lapho esizobe lokhu sisho khona, silokhu esivezile ukuthi njengamanje sekuwukuthi njengoba lo mncintiswane wethu ufana ne-marathon lapho esilokhu sigijima khona igaba ngegaba. Manje-ke ngiyabonga, ngiyabonga ukuba ningipha indlebe. Ngiyacela-ke futhi kube bese nisilandele emakhasini ethu onxibelelwane laphana ku-Facebook Umphehli Wemfundo Foundation, ku-X Umphehli Wemfundo, kuyo yonke indawo Umphehli Wemfundo, noma ungaya ku-YouTube uzosithola Umphehli Wemfundo Foundation, bese ufika futhi-ke lapho ucofa ibhathini loku-subscribe, uphinde ucofe futhi ibhathini loku-like ukuze kwazi ukuthi uthole yonke imininingwane nazo zonke izinto ezenzekayo la, ngoba ngisho abafundi uqobo uma sephumile amabhasari lawo kufanele uba bewa-aplayele azophuma khona. Manje-ke awufuni umbukeli ukuthi bese uphuthwa izinto ezibalulekile, ziqwalasele lezi zinto ukuze ukwazi ukuphumelela wena nomndeni wakho. Siyabonga.